Hey, Muna, and this is no 2010 Sharp Eye channel. We are here at Dobsonville Stadium. Kaizer Chiefs 3, AS Simba 1. Putusha. Hey, ngiyabona uyasmile la. Mama the. Awufana lo naloke kuva la. Oh, Putua, uyafila Putuko. Shamjani Putu. Namhlanje mngala. Yeah. Ngiyakubona ismile. Bathini ihlathi zivakashile indlela. Hey, Piture. Yeah. Hey, abafana bangenze nga happy. Yabona abafana ngendlela abasenze abenze ngakhona iSouth Africa hayi. Balenzile iqiniso eSouth Africa abafana. Yeah, balenzile benzele iSouth Africa iqiniso. Kuphi eAfrica nazo. Yeah. Ngifisa uqala la ngakakhulumi kakhulu. Ngifisa ukuthi komkhaya. Yeah. Ngibatshela ukuthi eNatal phephisani mabhakaniya omzala ngifisa ukuthi kubwaya abaphephisi kuzolunga ngelinye ilanga one day kunezwi elishiwo ngubhuti uMahlatsi la bathi bona abadlali iCAF Confederation ngoba ayibalekile ngokwabo bona ke namhlanje ngifuna ubabuza badlala ini ngifuna ukubabuza ke namhlanje ezikeli bazokutshela babhizi ngekhaling nje ngekhaling black label ngekhaphu katshwala engifisa ngifisa ukusho ukuthi abahambe nangapha ku league befudumeze kahle isihlalo zero siqhubekile uyabona phela thina asenzi kabi ngalowo ndlela Mr Ncoko engicabanga ukuthi ngifuna amagoli ekufuneka amagoli nje kuphela okuningi sisenza kahle buthi Ncoko yazi ngifisa ukushayela iChiefs izandla ngifisa ukuthi halala ayihalala kulomfana uvele ba iChiefs ithola umdlala ayithole play iChiefs alomfana uyazi ungene ecishe less than 25 minutes but ungene wayiprove ukuthi ungubani ayi player le aniyaspana indoda bese ngithini ngifisa ukubongela futhi iGadaro ayish mfana hayi ngathi uzosenza siqhenye ngawo singamakhosi hayi seyiqhenya ngawo ngendlela owenza ngayo mfethu yabona uyayimisela udlalela iBG Kaizer Chiefs indlela odlala ngakhona uyakhombisa ukuthi uyalwa ulwela iBG yethu ngifisa ukuthi ayiwanda ku Mamelodi Sundowns ukuthi izofila njani because phela ibingafuni ukuthi eze kuthina exactly ibingafuni eze kuthina ngoba ibiyazi ukuthi uyingozi njengamanje ngiyazi ukuthi ifila bad Sundowns buhlungu yazi bese ngithini lo mfana uModi ngifisa ukuthi Modi ntwana yami ngiyazwelana nawe because ngiyabona ngathi mhlawumbe kusasenenkinga nyana ekhona kuModi lapha nalapha because uyazi uModi uyenza kahle yonke into ushoda ngufinish ushoda ngufinish into uzoyenza kahle uzokudrebula enze yonke into enze nje bese ehlulwa ukufinish engicabanga ukuthi kune homework esamsalele uMudi encane but bene lokuza benama coach akhe ukuthi emlungise kahle lapha nalapha because okuningi uMudi uyakhona ukukwenza akanayo indlela ekuyinikeza isikhathi sokushaya ibhala usasena lelo bhadi umfana bese ngibongela uKwinika ngicabanga ukuthi mhlambe mangaqamba amanga igoli lakhe lokuqala kuChiefs ngicabanga ukuthi igoli lakhe lokuqala kuChiefs last bokufuze ngabe ushayele FNB mazidlala nelo waganga walganga lapha lishaya khona phezulu webhala ngicabanga ukuthi ngabe igoli lakhe lesibili namhlanje bese lokho kukhomba improvement uKwinika ngicela ukumshayela izandla bafowethu lo mshayela izandla emva kokuba dala singama fan eChiefs uKwinika simusho simkhuluma kabi but naye namhlanje uyakhomba ukuthi ungubani ubuyile namhlanje improvile kakhulu umfana indlela ayimprove ngayo ngimshayela ihlombe futhi nomfana kaMakhatha okhomba ukuthi uyakhula kuma defense asinawo eSouth Africa ngani ngoba uyakhona ukudlala noMiguel enze kahle uyakhona ukudlala noKwinika enze kahle okukhomba khona ukuthi wonke lama center back anawo uzokhona ukusebenzisana nawo ngicela ukumshayela ihlombe umfana la Sithibo akunankinga nguzulani butwa awungasabi butwa Mncopho uSithibo noNgcobo butwa umsebenzi owodwa ungasabi butwa Mncopho ngifisa ukuthi kulamadoda esihamba nawe eAfrica ngifisa ukuthi asambe njalo asilekelelane Stellenbosch
ningasali endleleni madoda Mamelodi Sundowns ningasali endleleni madoda asiphusheni iflag lesa South Africa njengoba kumanje siya ku World Cup njengoba kumanje siyodlala African Cup of Nation so ngoba siyodlala lezo zinto kuyadingeka ama team ase South Africa ukuthi aparticipate kuwo wonke lama cup amakhulu eAfrica so nje okwenziwe Orlando Pirates yana le Bhakaniya akungiphathanga kahle serious Mr Ngcobo masisikhuluma singadlala ngokudlala sihlekane neBhakaniya but angibanga happy ngokuphuma kwayo Orlando Pirates eAfrica ngani ngoba ninabadlali bebafana abanye abakhona lapha esidinga ukuthi bagaine more experience kuphi na eAfrica so kuzobalula ukuyodlala ku-African Cup of Nation kuzobalula nokuyodlala ku-World Cup so manje ukuphuma kwe-Orlando Pirates akungiphathanga Bros uthi akabonaka next uthi akabonaka next othi Chiefs beyenza nakabonaka next asiyabaza bhuti wami sengiyayivala bhuti wami ngiyabonga kakhulu Ngiyabonga kakhulu mfethu congratulations. Yabona hayi asmile namhlanje. Hayi ngiyasmile namhlanje